Sikubingelele somukelo. Pastor Winlobo uyachaza baba. Ukubalini ofanele ukuthi-ke qikelela ukuthi inamba isebenzise ngoba remember noma-ke uyanikela kwi-channel, you contribute to the channel kuphela kusongo 9 ya-12 ntambama. Awungu-WhatsApp, uyafona from Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday ngiyacela ningangifonele. Sibheke ujabula amaphupho. Ntembi walaza xa uphupha kukhali radio akabingeleli akacela futhi ngamkweleta. So nake singakwenza la. Siphendula umuntu ivideo lesiyenzela abantu abangabalandeli be-channel, abantu abacontribute kwi-channel who might need this information. So nansi. One kuyenzeka kumuphupha i-radio. Yini radio? Umsakazo ngesizulu. Yini umsakazo? I-radio. Yini radio? It's a radio in English. Yabo? So i-radio kungabe noma yiphi into ekhala e-broadcaster izindaba to umuntu ozolalela on the other side. Yabo? So na kwesingakusho one kuyenzeka umuphupha umsakazo kube uPaul uhluma ukulalele. Lokho kusho ukuthi kungenzeka kunomlayezo obalekile ozowuthola kungidala. Ngenzeka uzowuzwa ngumuntu noma ngabantu. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha umsakazo uPaul uhluma ulalele. Lusho ukuthi kungenzeka uzokuzwa izindaba ezinhle uma kungukuthi kade-ke kukhulunywa ngokuhle nokuthokozisayo. 3 ngokwenkolo uma uphupha umsakazo kungabe uPaul uhluma ulalele. Olungasho ukuthi kungenzeka uNkulunkulu uyakhuluma futhi kunomlayezo noma kunesimemezelo asindlulisayo kuwe. Isaiah 55 verse 3 bekani izindlebe nize kimi nizwe uyakuphila umphefumulo wenu. Kanti ngokaJohane 8 verse 47 ongokaNkulunkulu uzwa amazwi kaNkulunkulu. Kungakho-ke ningezwe nina ngokuba-ke anisibo abakaNkulunkulu. So kuyenzeka ukuthi ulalela i-radio kukhulunywa ngegospel, lapho udlala umculo wegospel kuyashunyayelwa uyayibona. So loyo umlayezo lo ufuna wathi umlayezo ovela kubani? KuNkulunkulu ophezulu konke. Number 4 asibheke ngokwesintu uma ngenzeka uphuphe umsakazo kuyaba uPaul uhluma ulalela. Lusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi amathongo noma-ke idlozi okanye izidalwa zizama ukudlulisa umbiko nomlayezo ophuthumayo kuwe. Sekuyoncipha bekhulunywa ngani. Number 5 kwabanye uma uphupha umsakazo uphawu oluhle nje uma ulalela. Lusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi wena umuntu othanda izindaba zabantu noma indaba zaleli lizwe. KaJohane wokuqala chapter 2 verse 15 ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe uthando lukayise alukho kuye, ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama, inkanuko yamehlo nokuzigabisa ngalokhu kuphila akuveli-ke kuyise kodwa kuvela kuphi? Ezweni. Siyabonga besibheka la umuphupha ulalele i-radio, ulalele umsakazo, listening to a radio. Siyabonga.